uyabatshintsha and mina ngisho thina ukumgcina kwethu simgcine ngoDisemba ngoba ekhaya siya ngoDisemba vele izinto ezinjalo. Kubo ngicabanga ukuthi wayephume eyephi ebanganini or kamamncane wakhe uyahamba nje yabona nje uhambe vele nje umfana uyabaza abafana ngoba akasebenzi. Shuthi umfana uhamba uyazula kwenzakala yonke lonto leyo ngoba even ekhaya usuke esekhaya noma wakhe akasho ukuthi usekhaya abafana aba-report and beyalahlekelwa ifoni ke ngoDisemba futhi wengenafoni, so that's why kuthathe isikhathi inyanga nje ukuthi kungabonakali ukuthi because akanafoni vele. Inkinga iqale lapho ukuthi yena walahla ifoni Disemba. That's why singakhonanga ukuthi mhlambe alandelelwe yabo izinto ezinjalo Bongi. Ngicabanga ukuthi uyangizwisisa lapho. Alright, ngiqhubeke nestory. Saturday ke ifamily Saturday ke ifamily mase iyavuka iya emakhazeni la kuthiwa khona ukhona ubekwe khona emakhazeni bamlandile bamnyisa khona. It was Saturday mayivuka ifamily. Okay sharp. Ifamily mayifika afike athi amakhaza, yes siyavuma ube khona lo mfana lo ufikile ubela ekhaya wafika nge-14 February kodwa uphume la ekhaya nge-28. Bathi ayibonjani kwathiwa ukhishwe abantu ifamily ethe iyifamily yakhe iyomncwaba eScottsburg. eScottsburg ke ingaphandle kwaseThekwini bayazi abantu abahlala eThekwini ingaphandle kwaseThekwini nama ngikwazi ngizwa nje ngamagama. So umseshi walecala leli akasatholakala okokuqala. Okwesibili makiwa eScottsburg bayaphika bathi abasamazi wangcwatshwa. Umama esethi okay sharp ngicela ukuthi mhlambe yabona sekafuna ilentuzana ama-details abasamniki wonke ama-details ukuthi kwenzakalani wakhishwa ngoba thina into esicela sithethina makacele yonke information yalabantu laba bamthatha bayomncwaba so that phela bezomgubha basibuyisele isidumbu. Uhanje kwenziwa ama-DNA mawukuthi kuyafunakala kwenziwe yonke into kuprove ukuthi lo mntwana umntwana kabani kubuyela umntwana isidumbu sethu ekhaya if ever mhlawumbe bebemfanisa. How makuyiwe amaphoyiseni futhi Monday ngikhuluma ngendaba yaMonday makuyiwe amaphoyisa athi ekhaya bami bayovula icase. Guys iliphi futhi manje le case ekuthiwa bayolivula ileli case esingasazi ke manje ukuthi kwenzakala. Into esifuna sicela nje thina isidumbu, that all. Ngoba manje asazi ukuthi ungcwatshwephi akekho noshoyo ukuthi ingane wayithatha kuthulakele nje sititekile and into esihluphayo kakhulu yazi sisibonke angilale ebusuku izolo namhlanje nje ngihambe emsebenzini late because izolo nje ngilale mhlawumbe bezuya lapha ya go 4 ekseni ngoba ngize ngangena komunye live omunye ubhuti angifuna uqamba ngoba manje si desperate sifuna usizo ngangena komunye live omunye ubhuti wangiprofeta wathi umntwana ugqitshiwe. It's not like ukuthi wangcwatshwa umntwana ogqitshiwe. Ithe yami ke ubani onalesihluko esingaka shapha umuntu umbulele siyavuma ukuthi umbulele ngoba kuthiwa wamdubula. Ubulawilwe asinankingi why singasabuyisela isidumbu yilento engicelayo nje South Africa sicela isidumbu sengane, that's all. Asifuni ama donation asifuni lutho sicela isidumbu phela nje angazi noma abantu bayangizwa yini. Okay mngani angizwanga ukuthi bekasesibhedlela siphi? Akaze aye esibhedlela bekasemoshwari. Umoshwari muphi? Ule bathu kamakhutha eThekwini. So number 1 umuntu makabulewe I believe mina ngokwazi kwami uyathathwa i-forensic card. Yes. So from forensic khani akunasibhedlela ngithi bathola isidumbu ihlathini sisho njalo. I-forensic before bazombeka ngenibhekeni kunale TV show yaka 10,111 ukuthi sidobhe isidumbu esikanje nesikanje nibone ukuthi isithombe somntana kini siyavela
Yes. but that mortuary bayithethe i-right yokufika ka-home affairs baze bathole i-death certificate. Good. Ilento bonke esibuza wona sonke as ifamily. And ekhaya mabethi bafuna leyo information, kuthiwa bami bayovula icase. Le case abahlulekile ukuyivula abantu babazothatha isidumbu engasisona esabo. Asinosidumbu thina sishonele. Ngikhuluma nawe manje ekhaya mina kulayithwa amakhandlela. Kuyakhala. Ngesidumbu abangasazi nokuthi umuntu ukuphi. Asazi ukuthi umuntu ungcwatshwe phi. Kuthiwa kodwa ugqitshiwe. Uyafika ngamaphupho. Unaye akakhuluma uvela ngegazi nje uvela ngegazi usukhomba igazi. So manje asazi yazini guys angazi ukuthi singenze njani ubani ongasisiza. Sicela isidumbu nje kuphela. Asafuni kwakuzwa izinto eziningi noma ngabe kuthi usaba amathambo it's fine. Kwenziwe lo ma test ke sitestwe sonke. Khona kodwa umuntu owaziyo ngale ndaba sisipoint ne because ngeke ubulala umuntu uphinde futhi uyomlanda emakhazeni ngeke uyonceba isidumbu ongasazi guys uzotholani Yeah. ayisa ngiyaphila uma ngethu njani mngani wami. Hayi ngiyaphila. Ngiyasola mina ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi khona la phakathi kwenemndenini inkinga. Ukhona nesandla phakathi kwenemndenini and then vele uma ungalivulile icala angeke kumele kube necala vele lona kumele livulwe. Umthetho usebenza kanjalo kumele livulwe lona. Manje kungangenzekani ukuthi kuvulwa yazi mina ngize ngathini ngathi le ndaba lena kuthi guys kahle sama family su2 umntwana kubo kusekhaya then yes uneside la kamama futhi angisho uyayibona lonto leyo so bengithi mina guys makuvula icala kushashiwe nje kuthatha yazi futhi ngizokutshela eceleni wezwane le ndaba la ndawe edabukisa ngakhona nalawe yenzeka ngakhona ngoba kuna nabantu bomthetho kodwa asiboni umehluko asiboni lutho nje ekuthi mhlambe kugijinywe kuthiwa hayi mhlambe mina mntase ngizokuvulela icase yabona njengomuntu wasefamily cha nje yazi kuthulakele ngathi nje kushoninja ngisho kuthiwa kushoninja guys ayikazi yashona kanje yani namaphoyisa ke sharp why pho kungasasho ukuthi hayi boss bazweleni labantu kudala lo mntwana wabo washona bathi sikuvula icase kube kuyofuna lesidumbuke phela ukuthi ubani ungcwabeleni umuntu angamazi ungamncwaba kanjani umuntu ongamazi guys kumele lento basolezwe eceleni ngizokunika ama details abantu besolezwe no King Doso ama WhatsApp wabo banifaka isithombe sakhe lolu daba lolu lungene impela ngokuba nama family sonke nasokhosini ngabe ngisizile wezwani ngifuna sonke efamily nike kuhambe kuyolethu kuyocheckwa amalentuzana wethu ama-account wethu wasema-bank kubona khona onesizumbulu sikhathela abantu ababulala abantu khona onesizumbulu zwane ngoba angeke ingane ife kanjena iqede igqitshwe for nothing inyamalale ngoba iyenzeni kangaka ibimenzeni umntwana ka-1990 lesikhuluma ngaye so manje lento nje ubengasebenzi engayilutho nje bengasebenzi engayilutho ukuthi nje ngeke kunakwe kho isandla nje ezomndeni kusemndenini lento inkolo ezinkulu mina ngisola nina niwumndeni ukuthi inside job babona ukuthi nje ngeke kunakwe ngoba umuntu ongasebenzi esikhathini samanje umuntu ongasebenzi uphethe njengomuntu useless vele umuntu nje ubona kahle mase sekuvuthwe ilentuzane yakhe nje ipolice yakhe asho nje ukuthi hayi ishayile ayishaye kumuntu oronge ngile ngizoyikhuluma kuyoza ithole lento la ifuna ngubhizi uyasifikela futhi yena ufuna ukubuyiselwa ekhaya simbuyisele ekhaya sifuna athola iclosure siyayidinga le closure what you need to do ne uyangizwa yebo sis
Capitec, each and every bank, each and every policy, Shoprite, Pep, nge-ID number yakhe. You will get everything that you want. Because if umuntu uclaimile nge-ID number, sizomthola. Nawe eceleni uzosibamba nozwane. You send the ID number, you send the picture. Then we will also try to help. Because my question ukuthi amaphoyisa maweza ekhaya, it's which police station? Akusiyona uzuyizwe next point, akusiyona i-police station yasendaweni yangasekhaya. Kwafika iphoyisa lapho ekuthiwa washonelwa khona. Okay sharp, uthini umbuzo? Likwazi kanjani ekhaya lingaqalanga le police station ukuthi okay owasefolweni lazi kanjani? Angeke wezwana usuke lapho nje uhlala ePitori uze la indawo ukuthi mhlawumbe usuke ePitori uza la eGoli, uze eGoli nje uza eSoweto uyoqoka umuzi nje ukuthi sanibonana ingane yeni ishonile, utshelwe obani? Zonke lezo incazelo lezi asitholanga ukuthi iphoyisa latshela obani ukuthi la kukaPhilane lingahambi namanye amaphoyisa, latshela obani? Uma selifuna Monday alisekho, lihamba nomuntu owayeshutha izithombe zomufi boy 2. Bathi baziwe kanjani information address, bathi bayazi kanjani? Yile sifuna ukuyazi ke nathi. Uma seliyofunwa, uma sebeyofunwa ke satha bathi hayi babhizi, babhizi abatholakali, babhizi. Makuthiwa kuze kwayiwa kumphathi wesiteshi kuthiwa kuyokhulunywa naye indaba le case, bathi hayi hambani niye efolweni. Zwani awukwazi ukuthi uyovula icase efolweni, ingane ingashonelanga efolweni, nina amaphoyisa la ishonele khona ningayimsizanga lowo muntu. Uzofika uthini wena kubona ngoba uzange umthathe umntwana? Uzofika uthi wena hayi umntwana wami ngizovula icase, umntwana wami ushonele eSoweto. Kodwa amaphoyisa eSoweto asefikile kuwena. Yes, uzovula icase oLundi. Uthola uLundi bathi yes. Why bona bangahambanga naye ezwane bathi okay mama ithi ukukhaphe uhambe uyovula icase ngoba yithe samthatha lo mntwana? Yonke le nto leyo asithola ama-answer wakhona. Ngoba to start with le phoyisa elifike ekhaya lizobika ukufe because lithathe oyi-1 we-family member ukuthi nasi isidumbu senu. Good. And then my question ukuthi le phoyisa lelo bayalazi igama na? Liyaziwa, sesitholile igama. Good. Igama sesitholile, lona liyabaleka mara igama sesitholile. Asizaneni siyi-country bakithi khona abantu bayabenefita kuma-police. Too much. Especially mina nomndeni nawe ngizokufaka mngani ukuthi mhlampe nawe ukhona lapho uhambhalisa. So what we need to do wena eceleni ungayibeki la ngoba nisile guys senibhenefita ngamapolisi. Black Queen. Then u-accept Black Queen. Okay, angimboni kosemngani. Mina my advice to you ukuthi vele hambani yovula icase ye missing person. Angithi anina evidence ukuthi umntwana kini ushonile. Ikhona basikhombile izithombe zakhe eshonile. Inkinga sikhonjiwe kunane evidence yokuthi ulalile futhi lamakhaza bazivumele bathi bamlalisile kulamakhaza. Okay, lamakhaza must tell us ukuthi khona manje nivula icase against amakhaza. Not against ukuthi anazi ukuthi kuphi, niyovula icase if it's Royal Funeral Parlour or
Dove nivulela yona. yona. Then bona they will Yeah. assign ukuthi isidumbu basise kuphi. bathi kuthina basinikeze ifamily yabo. Let's welcome Black Queen. Hi Black Queen. Hi sisi, Sanibonani niyaphila? siyaphila sisi unjani? Ngiyaphila Nkosi yami ngisho nezithandwa zami zodwa la. Ngike ngafika la eqaleni ulive wacollapse angazi bekwenze njani. Benginenkinga ngivele ifoni yami yafi speak yabona nje lo moya omubi shuthi bowungafuni ukuthi ngikhulume ngendaba yakithi. Yavele nje yafi speak. Ubongakhulumi, ubongawuzakali ngala kuthini. Yeah, mara mina benginizwa ngapha. Oh okay. No ngiyaxolisa ukufika late angisazizwanga nestory ukuthi siqalaphi. Hayi uzosizwa ngendlela ngoba vele siloku siyasixoxa nje ngoba bengikubhalelile ekuqaleni wona Yeah. and ngiyabonga ngoba futhi wena kumele ngikhulume nawe kakhulu ngoba wona vele ungalapho eDurban ne. Yeah. Sashone Friday istory siqala nje singiqalele esiqaleni Friday nabafikayo khona bezozwa. Friday sithole i-call ekhaya ngithole i-call mina bengigula ngila endlini. Then kuthiwe useshonile ubhutwenu ne kushona kufona ukhazini. Then mase ngithi mina hawu ubaba yasho ke mase ngithi mina hayi ninamanga yabona like ngisitshela ukuthi hayi yabona bayajoke. Then mangingena efonini because azange sikhulume kakhulu no girl. Mangingena efonini egroupini sekubhaliwe egroupini yasekhaya like sine family group. Kubhaliwe ukuthi hawu uphilane useshonile. Mase sekubuya mama azobhala athi nizwile yini ukuthi kuthiwa kade ashona like umama ekhaya ukuthi wazi yabhlungu lento kuthiwa ingane kade yashona and thina as a family sizwa manje sonke even umama wakhe umakoti wasekhaya even umama wakhe naye uyakhala ngokuthi hawu ingane yakhe ishone nge-14 le queen zaka February thina sizozwa Friday ukuthi umntwana useshonile. Alright sharp kusakhulunywa indaba yalapho then mase kuthiwa ke ake ngene egroupini wonke umuntu khona kusizochazeleka ukuthi ubani ofikile nale information. Sharp uma wakhe ke asitshela ukuthi hayi kufike iphoyisa lihamba nomfana oshutha izithombe labantu oshutha umuntu labantu abashutha izithombe umuntu makashonile lihamba nomfana oshutha izithombe lafike lazo sitshela ukuthi uphilane washona nge-14 wadutshulwa la seliveza lama pictures ukuthi nangu lo mntwana lokhulunywa thi umntwana wala ekhaya aseyavuma ke umama waphilana ukuthi yes umntwana wala ekhaya kuthiwa kudala ke ashona. Okay ithi question kusho ukuthi kubona ekhaya nabo malume uma eshona kwenzakalani pho ngaye mase kuthi khona sizoya emakhazeni basho so athethi lo mseshi lona hayi umeshona thina safika sazobhalisa istatement sabese siyashuta safonela imoto yamakhazi ukuthi izomlanda umfana. Alright sharp. Okay kukhalwe kwenza lezo zinto lezi ezenziwa sitshelwe sonke ke kusho ukuthi indlule leyo langa because bekuyi Friday ntambama befike ntambama. The following day it was Saturday. Ekhaya kusho ukuthi ifamily yavuka iya kuphi iyobheka phela umfana abathi bamyisa kuphi emoshwari. Uma befika emoshwari la kuthiwa wafa kwakhona mabefika bebuza ukuthi hayi kusho ukuthi bafika nalama pitch sizofuna lo muntu lo bathi wafa kwala ekhaya nge-14 zaka February. Then bathi abantu basemoshwari yes siyavuma wafika lo muntu nge-14 zaka February but walandwa ifamily yakhe nge-28 zaka February.